uyabona nonkosikazi ukuthi wayeyazi into ayifuna kuJesu, ngoba wena ungekwazi uthandaza uyazi into ayifuna kuJesu. Haleluya. Wazi ukuthi ufunani kuJesu. Lo nkosikazi wayefunile yini? Wayefuna ukuhlonishwa, wayefuna ukubizwa mesisi, wayefuna peace umntwana wakhe. Ungasuke emthandazweni ungakayitholi into oyifunayo kuJesu. Haleluya. Noma akasukanga, noma esebizwa ngenjana, noma sebenza ubizwe ekhaya akasukanga. Haleluya.